Lele. Mabu nombuzo ngasethi voice note yakho ku WhatsApp ku 071 9151 711. 081 711 Isixhobo sayintombi iyadida vele le ngoma la e-studio. Iyadida vele. Cha intelezi ngalindo kuhle. Ingenza ngize ngikhohle inamba yase studio. Mina Mana. Lindo kuhle. Ngiloke ngithela into. Yivele. Update. Yaza ngisayazi phela. Uthanda phela. Ayivele ngingqondo ivele ngithile. Hayi ngeke bafethu. Yo. Awe malo. Okay.